ngwenzela umuntu sengithi manje I want to bring back umuntu ngimbuyisele ensimini ngimbuyisele emhlabeni wakhe la belonga khona lithi iBhayibheli he started the journey of the Calvary ebheke esiphambanweni la kwadingeka ukuthi khona iyobethelwa inyama yakhe maqedife idwengulwe ukuze umuntu esoba nokubuyisana noNkulunkulu. Glory to Jesus. Lalela mntaka baba usungayihlalela ungabuyisananga noNkulunkulu bathi uNkulunkulu lenzile inxaxheba lakhe uqedile uqondene naye okwakho ukuthi wena usondele kuye uthi loyo oyidelayo athabathe isiphambano abese qala ethatha amagxathu yebo umlandela. Glory to Jesus. Because I can yena uqedile lithi iBhayibheli lithi amayichitha ke igazi lakhe. Glory to Jesus. Ememeza esiphambanweni ethi kufeziwe ethi it is finished. Glory to Jesus. Wayethi it is finished nakulezi izinto ogcina ngisho sebebuza zona uthi hayi sengihamba nakho. Amahlala khona it's only the blood of Jesus elizoqeda amahlala khona bese qala izinto ezintsha elithi iBhayibheli ifumuntu kuKristu uyisidalwa esisha okuqala kuyedlula bese kuzoqala izinto ezintsha. Amen. Unfortunately amsomazanga ngibe ngisho isikhathi so ngasho ngamalana nje lizishonela inkinga yikho. Amen. So ngizosho into eyodwa mntaka baba, don't stay entweni uzube comfortable uhlule izilwane athi mayeyikhulula zathi ngibona ubaba zakhululeka zaphuma etempelini zandiza zathi we no more ukuthi sizonqunywa wena uqhubeke uhlale uzobambelela entweni athe uJesu ngayo it is finished. It is finished. It is finished. Amen. Saphuma intweni zakithi ngoba sezwalelela ukuthi it is finished. Glory to Jesus. Sasibambile sithi zindle kwafika kwathiwa it is finished. Ngizosho njalo ngizothi it is finished. It is finished. The dead bese uzobambelela isiphambano. Amen. Bambelela isiphambano. Uthi ngizokulandela msindisa wena wachitha igazi noma ifamily yami ngakudela noma abangani bami ngakudela noma ingane zami zingakudela kodwa mina ngizokulandela. Mina ngizokulandela. Sizokhuleka. Ngifuna umuntu ozothi nje I want this blood. Elingaphela amandla. La manje lisasebenza. The same blood akasho ngalo kuMaria. Wathi lalela Maria ungangithindi because leli gazi sadinga ukuthi ngiyolipresenta kuBaba. Abone ukuthi this work now isiyenzekile. Ngoba there is a mess yake yenzeke ezulwini. Kungena igazi ngokuqala. Into engakazi ibonakala ezulwini. Into engakazi experience. La ngena igazi ezulwini. Glory to Jesus. Asukume simene nyawo.